Eish. Nayi le ndoda engikweleta awuba ngizoyenze njani? Hayi mfethu ngizoyikhokha imali yakho mfethu. Kumele kancane ndoda. Angabi nayo kwamanje mfethu. Khokha, sekukunika inyanga yonke nokhokha. Kahle mfethu ngishilo ngathi inyanga yonke ngathi khokha. Ngishilo ngathi uzoyikhokha imali yakho mfethu. Ngiyaxolisa mfethu. Wena ba. Afethu. Kwenzakalani la? Hlangana phone. Right mfethu lo mjita mfethu angiright mfethu kodwa indlela ngishaya kusho lo mjita lo ngiyamkweleda yabo lo nto. Ayizambamba mfethu ngithola ayari mfethu ayari. Oh. Ayari shawala kulo kusaya. Isikhulu wacabanga kathini? Yazi ngicabanga ngalo mfana uhambe nemali yami. Nozenzela kasabuyile ngimthume khona. Hamselana igama lakhe nje lo mjeli. Kodwa ayizobona. Hayi mhlawumbe uzobuya. Nomjezisi. Mangiqhamuka ni? Mangichazi. Chaza amanyala. Manje ngikhuluma kanjani manje? Ngiyantshela nina ngifuna ukuzwa qhamuka komunye umuntu lapha. Ungazongifika. Angitshelo wena lo nje. Buya. Wena. Aha. Hey. Wena ngizutshelo wena. Ufuna ukufundisa abantu wena mhlanje. Ngikuthuma ngithanda kwakho. Sungibamba phela nawe yini manje kwenze njani? Musungidusha nje. Qhamuka komunye umuntu laphana uyangishaya laphana manje. Lo muntu wangimazi unani ushaya ukarati onzima kabi. Angithi? Ngazi yini? Uba ayina muntu. Angazi lo bho nje umpofu nje lo mfana ngimazi. Shidula naye. Mfethu alinde kweleta vele. Mfethu ingangemiliyoni. Hey. Imiliyoni? Ya mfethu. Kathi lo ayidinga ngakweleta imali engaka? Indoda le mali yangisiza kakhulu mfethu. Manje sowenze njani ngoba ngeke lokho babalekile ingozi phela lo muntu. Mfethu ngizoplanisa nje ngendoda mfethu. Awuthi yazi ngizokusiza mfethu. Angithandi ukuqhaphaza kanje. Sikhumbuzo mfethu. Ngiyabonga mfethu yabo. Mfethu akuphinde ngizakala abafana lapho sobathola ngoba ngiyabelethisa mina lapho. Hayibo. Lapha abafana mfethu. Hayibo. Sabashara bafana Hey kodwa uyala lo mfana lo yambona uvele wafesa ayingamudla ngo right ubonile kodwa ayisibashayile kodwa asibashayanga bawuthubalekile lo munye kodwa ayikapheli ngoba manje angayitholi imali yami yeke indaba emali asiqede ngalo mfana lo shayayo khona sizodila nalo othatha imali yethu ayikona bajwayela abafana bazothola Yazini sishila phezulu so mhlambe sikaze sihlangane nabo lendlela ya unephuzu yazi le mali mfethu besizokwenza into ethi kanjani ngosami mfethu napa la bantu
awubaphuthumi uyageja uthi ngobheka lo shaya Man.